Nginamukele kuzo zonke indawo la kuzofuneka khona le video. Igama lami ngumsizi aka Nkosi Admin. Sengibuyile ke ukuzonivezela ukhetho ukuthi lohamba kanjani. Noma ke sekungase ke kufinyelele esigabeni sokuthi luphethwe ke uhlelo noma ke aphethwe ke amavoti njengoba ke sesiku 73.5% complete kwamavoti ke asebaliwe. Uyabona ukuthi ngempela sesizoyivala ngempela. Izinto ke zimi kanje, amavoti ahamba kanje. Masikhuluma ke ngo-national, soqala ngo-national mase siza ke lapha ngokwezifundazwe noma ke ngokwama-province. Soqala ke lapha ke unombolo 1 njengamanje abasihola phambili i-ANC ngamavoti awu4,459,828 bese kulandela i-DA ngo2,409,759 mase kulandela ke umkhonto wesizwe ngamavoti ke awu1,354,537 mase kulandela ke i-EFF ngamavoti awu1,010,387 mase kulandela ke i-IFP ngamavoti ke awu347,916 mase kulandela ke i-PA ngamavoti awu263,627 kulandela ke i-VF Plus ngamavoti ke 155,752 mase kulandela ke i-Action SA ngamavoti ke awu117,855. Sasuka njengamanje sibheke lapha ngokwezifundazwe ukuthi ke izinto ke zihamba kanjani. Khumbula ke ngithe ngokwamaphesenti siku 73.5% complete kuzomela ke sifike ku100 kusho ukuthi sekuseduze ngempela ukuthi ke kuvalwe ke noma ke kuphele ke kubalwa kwamavoti. Soqala ke lapha e-Eastern Cape sibheke ukuthi nje izinto ngabe ke zihamba kanjani. Masibheka lapha e-Eastern Cape sesiku 75.86% complete amavoti ke asebaliwe. Nakhona uyabona nje ukuthi sekusele kancane ukuthi kuvalwe ke ukubala kwamavoti noma ke ephelele amavoti ngokwesibalo ke samavoti. Zihamba kanje ke izinto lapha ke Eastern Cape ke wenganza ukuthi ANC sasithola phambili ngamavoti awu795,650 mase kulandela ke i-DA ngamavoti awu149,915 mase kulandela ke i-EFF ngamavoti awu122,182 mase kulandela ke i-UDM ngamavoti awu43,719. Siyadlula ke la Eastern Cape sesibheke kwesinye isifundazwe ukuthi ke ngabe ke izinto zihamba kanjani. Masibheka lapha e-Free State ukubheka nje ukuthi izinto ngabe ke zihamba kanjani siku 88.27% complete kwamavoti. Uyabona ukuthi ke sesiseduze ngempela ukuthi ke sifike lapha ku100% ngokwamavoti ke asebaliwe. Lapha ke e-Free State izinto zihamba kanjani? No, zihamba kanje izinto. ANC sasihola phambili ngamavoti angu367,015 mase kulandela ke i-DA ngamavoti awu140,201 mase kulandela ke i-EFF ngamavoti awu94,807 mase kulandela ke i-VF Plus ngamavoti awu20,935 kulandela kumkhonto wesizwe ngamavoti ke awu15,973. Siyadlula ke la wengane zakwethu esifundazweni ke sase Free State sibheke lapha eGoli ke kwaNdonga ziyaduma ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani. No, ukuchecka ke lapha ke siku 59.53% complete kusho ukuthi ke lapha ke eGoli ke zihamba kanjena kamavoti asebaliwe. Kusashoda impela ke wengane zakwethu kodwa ke kwezinye ifundazwe kuyabonakala ukuthi ke bayaqeda amavoti ke ahamba kanje. ANC sasithola phambili lapha eGoli ke ngamavoti angu750,308 noma 384 mase kulandela ke i-DA ngamavoti awu629,366 kulandela i-EFF ngamavoti awu286,664 mase kulandela ke umkhonto wesizwe ngamavoti awu212,790 base kulandela ke i-Action SA engazibekile ke phansi nayo ngamavoti ke angu90,089 mase kulandela ke i-VF Plus ngamavoti ke angu55,819. Siyadlula ke lapha eGoli sesibheke ke lapha ke kwesinye ke isifundazwe. So gijima ke sibheke lapha ke KwaZulu Natal ukuthi ke ngabe izinto zihamba kanjani. No,
Lapha ke KwaZulu Natal ke siku 54.02% complete amavoti ke asebaliwe. Sibheke ku100 ukhumbula ukuthi akaqedwa ke engenza ukuthi saqhubeka ke ukubala ke kwamavoti. Zihamba kanje ke izinto lapha ke KwaZulu Natal. MK ke igoqile lokhu ke isihole njalo phambili ngamavoti awu 690,548 kulandela ke ANC ngamavoti angu 294,436 kulandela ke IFP ngamavoti angu 287,713 mase kulandela ke DA ngamavoti angu 219,894 kulandela ke EFF ngamavoti angu 36,152 kulandela ke ENFP ngamavoti ke angu 11,115. Siyadlula ke lapho engenza ukuthi sibheke ukuchecka kwezinye ke izifundazwe ukuthi ngabe ke khamba kanjani. Masibheka lapha sigijima ke shona lapha eMpumalanga ukuthi ngabe izinto zihamba kanjani. Lapha eMpumalanga siku 72.45% complete amavoti ke asebaliwe kusho ukuthi ke izinto ke zihamba kanje njengamanje lapha ke ANC sasihola phambili ngamavoti awu 400,665 mase kulandela ke umkhonto wesizwe ngamavoti ke angu 141,807 kulandela EFF ngamavoti angu 111,137 mase kulandela ke iDA ngamavoti angu 98,805. Isigijima sona lapha kwi-EVF Plus elandelayo kusho noma ke namavoti angu 13,825. Siyadlula ke lapha eMpumalanga sibheke kuyochecka kwesinye ke isifundazwe ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani. Masibheka lapha eNorthern Cape ukuthi izinto ke ngabe zihamba kanjani. Northern Cape ukuvota ke wenganza kwethu sekuphelile ke 100% complete ukubala kwamavoti sekuphelile ke wenganza ukuthi imphumela ihambe kanje. ANC isihole ke phambili ngamavoti angu 195,531 kwalandela ke iDA ngamavoti angu 82,767 kwalandela ke EFF ngamavoti angu 52,314 mase kulandela ke EPA ngamavoti angu 33,994 kulandela ke VF Plus ngamavoti angu 7 noma ke angu 7,650 kulandela ke NCCM ngamavoti angu 7,016 kulandela kumkhonto wesizwe ngamavoti angu 3,005 lapha ke noma ke eNorthern Cape. Siyadlula ke wenganza kwethu sibhekeke lapha ke kwesinye isifundazwe sibheke lapha eLimpopo sibona ukuthi izinto ngabe zihamba kanjani. No eLimpopo wenganza kwethu ake sicheke lapha ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani lana ke entweni zethu. Imshini yethu buyi ngathi iyajema kancane kodwa ke nakho ke kuyaqhubeka eLimpopo izinto ke zihamba kanje. NC sathola phambili ngamavoti angu 607,422 mase kulandela ke EFF ngamavoti angu 102,188 mase kulandela iDA ngamavoti angu 48,034 mase kulandela iVF Plus ngamavoti angu 9,467 kulandela ke umkhonto wesizwe ngamavoti angu 7,417 zinjalo ke izinto lapha kwesaseLimpopo ngokwamaphesenti siku 60.35% complete amavoti ke asebaliwe lapha ke esifundazweni saseLimpopo. Siyadlula ke lapha esifundazweni saseLimpopo sibheke lapha eNorth West ukuthi ngabe ke izinto zihamba kanjani lapha eNorth West. Ukubala kwamavoti kulapha ku 69.56% complete. Khumbula ukuthi sibheke 100 so ke zinjalo ke izinto amavoti ke asebaliwe njengamanje lapha ke iqembu elisihola phambili lapha ke eNorth West wenganza ukuthi izinto ke zimi kanje. ANC sasihola phambili ngamavoti angu 325,997 kulandela ke EFF ngamavoti angu 92,168 kulandela ke iDA ngamavoti angu 66,851 mase kulandela ke iVF Plus ngamavoti angu 15,764 mase kulandela ke MK ngamavoti ke angu 10,432 kulandela ke Action SA ngamavoti angu 7,286. Siyadlula ke lapho siyagijima sesibhekeke lapha ke esifundazweni sokugcina ke okuyi-Western Cape. Zime kanje ke izinto lapha ke eWestern Cape ukubala ke kwamavoti sekufinyelele ku 77.86% complete kusho ukuthi ke akakapheli kusaqhubeka ukubalwa lapha ke esifundazweni sase Western Cape. Izinto zihamba kanje eWestern Cape
DA sahamba phambili ngamavoti angu-736,483 mase kulandela i-ANC ngamavoti angu-265,347 mase kulandela i-PA ngamavoti angu-129,432 mase kulandela i-EFF ngamavoti angu-65,485 mase kulandela i-CCC ngamavoti angu-36,431. Zime kanjeke izinto zolonge update kunitshela ukuthi ngabe-ke zihamba kanjani izinto lapha-ke ngane zakwethu njengoba-ke kuqhubeka ukubalwa kwamavoti.